Ya mfowethu. Waqonda. Ayiqondile. Bathina abangani bakho lapha kuma comments la ku TikTok. Nako phela beloko bethi hey, abafana khiphani sitariseka. Bathi khiphani soneseka. Bathele kula kamanzi. Nakumbeje no quality basho njalo. Wakhupha umbeje. Ho, wagcina ethi wasokela ubala, bake bamdlala. Bake bamsupporta yini. Akaze lemva ngisho. Ngoba mhlawumbe mayekhipha manje uzobuya umbeje sethi ngakhiphela ubala. Nalona ngithi ubani noquality. Uquality. Naye bathi soka qhawe. Naye Wakhipha. Hayi namanje ube ungathi uphindileke lo isupport lo. Kudlalwa ngathi nje. Manje cabanga ukuthi wakhipha sokweseka. Kahle bafuna ukusekha intekisa. Bafuna ukusezombeje times 2. Hayi nxeseke. Othi masikhiphe mfethu. Yena makosibhathele le studio yesikhupha yena. Ngeke noma ngakubhadalela ngeke support la mina ngiyenze yokhipha hayi yokhipha ngiyenze. Ngayibona kahle kumbeje no quality. Hayi khiphani. Angeke ngikhiphe mina hayi. Ngadlala labantu bexaphaza. Hayi soka.